Siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona ngendawo sinibela sivela kwinhlangano ebizwa ukuthi Ithuleleni Organisation. Ibingela umduduzi ngomkhwenazi. Sinibingela singapha-ke kwaNdongazibomvu eMaritzburg. Ilapho esikhona namhlanje-ke size bona umndeni ocele usizo nenkinga ababhekene nayo yesithwalo engathi sasikhona ekhaya. Sithathwe omunye wabazali kwahamba-ke naso sesigcina sidluliselwa-ke kuyilunga lomndeni. Manje-ke ngathi-ke izinto azihambi kahle. So-ke sebecela-ke usizo-ke okwethu-ke njengoba sila njengenhlangano Ithuleleni ukuthi sizozwa bese sivezela nini emakhaya kulabo abangakwazi ukuthi babalekelele. Engafisa futhi ukuveza kakhulu ukuthi-ke abanye abantu masinabo abasuke befisa ukuzobika iy'nkinga zabo. It's not compulsory ukuthi bazibavele ubuso. Abanye basabela ukuthi livele ubuso babo, especially kule simo esikhuluma ngaso njengamanje, isimo lesi esisensitive because mhlambe ngenzeka sithinte emakhaya mhlambe sithintelana nomndeni. So-ke usisi-ke wacela ukuthi singamvezi-ke ubuso, not ngoba mhlambe ukuthi ekuthiwa i-cash, no, akusibona abantu beyi-cash kaThuleleni. Into esuke siyikhuluma la iyona nje njengoba isuke injalo. Uma ufisa ukuthi nawe uzoyibona njengoPilato, ungasondela nathi sihambe indlela esihamba ufike uzibonele ukuthi esikwenzayo kuyiqiniso. Dadewethu siyakubingelela ma. Yebo, ngiyabingelela. Siyaphila njani? Siyaphila. Siyaphila. Ngeke ngibizele negama lakho ngoba vele yes yebo. Yebo. Sike nendawo la? Sike Nodeli, Woodlands. Oh, Nodeli? Yebo. Woodlands? Yebo. eMgungundlovu? Yebo. Siswami ke wasithinta kaThuleleni ufisa usibikele ngenhlanhla enkulu nje angazi wawuyisele imessage yakho. Nami ngathi nje ngisesontweni ngibheka ama-inbox nje esontweni ngihlele phansi ngase ngihlangane ne-inbox yakho. Wocela ukuthi angazi ekhaya kwaba nesithwala esathathwa umama. Sezodlula ngazi nomuntu eyinyanga wasibisela kuwena isithwala. Wena ngithi? Yebo mina. Yebo siswami sesafika-ke namhlanje. Kwenze njani dadewethu? Yebo saba nenkinga. Uma wambe umuntu nje obesebenza before isigubhu wasithola ngo-2019. Yesebenza njani? Wayesebenza nje waqala be-security edayisa etafuleni egadi esangweni. Wakha nama-room, ama-cottage, wabolekisa ngemali wadayisa nje namaqanda. Businesswoman? Yebo nje ubesebenza. Okay. Emva kokusebenza kwaba khona umuntu oqhamukayo wayomakhelwane nje wayefikile umZulu wayevakashile Thanani nomunye nje umama. Washo athi lo msebenzi owenzayo uba yinkinga ngoba angakutholela umuntu ongamsiza ngoba lento ayenzayo kwesinye isikhathi abantu abakhokhi, mhlawumbe adayisa ashiye izinto abangamkhokheli. Washo athi mina ngakusa komunye umama ongakusiza ukuthi abantu balethele imali mabekade benze mhlawumbe abanikile imali kanjalo noma ubadayisele bangakhokha. Okay. Emva lapho-ke wahamba ngampela lo sayeba inumber 9. Thuse number 9 lapho sakhona. Number 9 eMkhambathini? Yebo. Oh, umama loyo wayelapha eMkhambathini. Okay. Safika ngampela khona okokuqala nje. Umama Sibongo Shelele, umama Shelele. Oh, lo uyinyanga? Uyinyanga Sangoma, uzunana mathwasa. Okay. Shothi uma wamaye khona-ke sifike kokuqala phela sisayozwa yonke into washo ukuthi ufuna hamba yozwa ngoba nakubo baphila kanjani. Kubo-ke yena ba-rich abantwana namakhulu namabhizinisi. Wahamba nawe ngakhona? Yebo sahamba naye. Kwakuyimina uyena nobaba. Yes. Sanginoba khona kodwa sasihamba sasiba u4 naye-ke lo muntu esihamba naye ositshengisa. Okay. Masifika-ke khona wafike lo mama abakhulume-ke noma abachachaze ukuthi hayi kuba vele bafuna abantu abanamabhizinisi kulento ngoba vele abantu bayahlupha. So uzomnika into azoyishunqisa nje akuyona into enomngozi nani nani. Babuza uma athi ayibulalisi lento ayikhiphi igazi. Athi lo mama cha ayenzani lutho kuyishisa nje ukhulume yona kuphela. Nampela sibuyele-ke emuva asho ukuthi lesigubhu su-10,000. Nampela sibuyele-ke washo ukuthi unike isigubhu? Washo sesifika esosilanda manje inkinga ngo-2019 ingakaveli leyo nto. Mana siswami. Usho sosilanda kanjani? Angithi nisayo kokuqala. Yebo wafika wanichazela ukuthi into eshunqiswayo. Into eshunqiswayo ukhulume isigubhu la ngena lapho ukuthi isigubhu azonika sona. Sesolanda-ke. Akantshelanga kokuqala? Hayi ngiyakasho kwathi nje into eshunqiswayo ukuthi ukhulume mhlambe nje ubusho ukuthi mhlambe lo muntu othatha imali ushunqisa wabeza bonke laba bathatha imali noma labakoleti bazokhokha. Okay. So kwaba into kanjalo-ke sahamba-ke sesibuyele ngoba usithatha same day washo kwathi hayi asithathwa ngalolo suku. Sabuyela sahlala isonto washo ukuthi u10,000 nangampela sabuyela-ke ngoba wathi akufike ebusuku lokusebenza ebusuku kuyabe busy. Sahamba ngalelo suku
uma wami nje bamenza bamgcaba into engayibona abakhona indlu abamngenisa kuyona bamgcaba nangampela saphuma naso sabuya naso masibuya naso into engayinothisa mina ukuthi phela nami ngisamncane benganaki into eningi ngabona leso sigubhu sabuya sangena ekhaya masingena ngikhumbula kwathiwa kumbi umgodi because wakhona ingane yabhuti wami yahamba umgodi safakwa phakathi ngazwa sizohlala iy'nsuku engaka I think 7 days or 3 days ugcekeni ekhaya besangena kanjalo emva lapho uma sesihlatshelwa inkukhu-ke leyo nkukhu kufakwa inyongo phakathi kuleso sigubhu nampela kwayinto kanjalo-ke safika washo ukuthi sizosebenza emva kwa-3 months uzobona nje izinto bazofikela abantu ngeyalo-ke bajaha yenza nani nani sahlala-ke kanjalo into kade eyenza njalo ngonyaka kodwa uma ngabe ukushisa ubeshisa njalo ngenyanga kodwa uhlabele ubehlaba inkukhu masefaka inyongo phakathi esigubhini. Okay manake singakhiphi kakhulu ulithola kahle nihambile naye kumama lo mama Sangoma Nyanga yabo wafika kwathi khona into eshunqiswayo nabuye kwathiwa nilanda emva kwesikhathi singanana ngithi nawe wasesikhathi uma senifika liqhamuka nini lokuthi sikunika isigubhu linizwa nini lapho nokuthi kanti isigubhu sesilandelayo okwesibili futhi ngizothi uma wakho wathi le nto ayidingi igazi yini njengoba sengena igazi lenkukhu kuqhamuke nini lokho ukukhuluma ngoba phela bekwazi ukuthi nilande into eshunqiswayo iqhamuka ngalolo suku phela njengoba ngisafika ebusuku nje lapha sihambe sahlala 5 hours or 6 hours sekuchazwa-ke kwenziwa njengoba ngisho bamgeza ngathi bamsemfuleni bamgcaba nje sahlala isikhathi eside wachaza ngoba sesamba sechaza yonke-ke leyo wathi ayikhiphe igazi ifakelwe inyongo ngalo lolo suku phela sesiphethe imali sesifikile bathatha-ke kanjalo-ke sangazi wangakaziwa futhi lezo zinto zazingaduma angazi kuba khona umuntu owayahla mhlawumbe ezafihlwa kanjalo ngoba sasingazi nihamba naye lo wenihambisile sesibuyela phela sihamba sodwa yena wahamba nganositshengisa okokuqala wafika wakhuluma bamtshela umama ukuthi hayi nabo abantu kanje ngoba babemazi yena esathatha-ke sabuya nako-ke manje uma behlezi-ke nje eshunqisa uma ngabe mhlawumbe ebona ukuthi abantu abezi kuzokhokha yabo bahamba kabi ashunqise nje impepho mase faka umuthi phezulu waleyo mpepho khona into ayiminingayo ukuthi ashunqise abeke ngaphezulu into afika kuba impepho mase uyafaka umuthi like mase uyashunqisa khona emgodini la sesikhuphiwe nje wasakhishwa kwathi akuyohlatshwa inkukhu leyo nkukhu uzofaka inyongo mase sekwazi ukuthi siyaqala nje seyoshisa njalo nifike nasimbela nifika yebo bathi phela 7 days salihlala lapho nje simbele silele kuleyo 7 days kwathela inkukhu washo ukuthi sekushunqisa impepho kwenziwe njalo inkukhu kanjani yabulawa inkukhu yabulawa mase kukhishwa inyongo mase isigubhu lesi igazi lenkukhu uthatha isigubhu ugeze ngalo igazi lelo ugeze isigubhu yebo ngaphandle mase emva lapho uyasho ukuthi mase ukhona nomuthi afika kunike wona mase usuthi uyabahlambulula uqala ufaka igazi lelo mase usuphinde ufaka amanzi-ke lawa asuthi usuyahlambulula kanjalo mase-ke siba right mase ufaka leyo nyongo-ke inkukhu phakathi wakwenza-ke nje lokho kuthe emva lapho kwaqala-ke manje kwaba nesilwane nje sihamba phezulu ngoba sasiziwe uyena thina sasingasizwa asho umama asho ukuthi ayingekho isilwane esihlezi sihamba phezulu angazi indaba ngathi umuntu noma inkawu noma imfene ngoba uthayela nje impela uyazwakala uyanyakaza lelo bekhala ngaloko saqala manje sisiloko sifuna usizo ngoba lo mama owafika njengoba afike wathi sesuka wabuye wafika wathi usezoqinisa ebaleni ufuna afike-ke manje azoqinisa ngoba sesithathe wafika ngempela waqinisa nje wafaka ebaleni yonke indawo washo ukuthi hayi ngeke kusangena muntu uzoba nje kuzoba right isona futhi esisolekela thina sazi phela ukuthi kanjani into engaziwa leyo nto since lapho nje kuthatha isigubhu ekhaya kuphindanga nje kwalunga izinto kwavele kwabheda yonke into yena nje obethe izokhuphuka kiwe kanjani akuzange kube nemoto nje zagcina lapho kuthenga akuphindanga nje kwalunga lutho kwabheda inkinga kwazi washona noma wami into engisolayo futhi nalapho kushona washoniswa yikona ngoba wayebize omunye oyisangoma osebenza njengaye lo mama wafika nawasho kona wathi ngoba amasamba bayasho ukuthi khona isilwane esikhona esikebaleni lesilwane sifuna ukukhishwa ngoba siyingozi abanye babethi isikhova singazi nje kodwa sihambe ebaleni wabiza lo baba wafika ngempela nezangoma wafike wenza into esisolayo ngoba indlela ashona ngayo naye wakinyeka nje ngoba mina ngilele ekamereni ngamuzwa nje kuza umuntu makhonto emkinyayo agijima ngathi ngiyagijima ngiyamfica uphenqa ulimi ngaphandle usephefumulela phezulu so sibize ambulance ke phela singangazi nami ukuthi kwenzakalani because nalapho ubaba engekho esibhedlela
so sabiza i-ambulance-ke yamhambisa. Yilapho-ke nje kaphinde angaphili washona-ke. Wayekwazi ukukhuluma uSafiya kuyena? Ngingakwazi, ulimi lalungaphandle. Namehlo nje wawubona phecelezi ngoba kwakukhona into emkingini wawubona ngoba indlela akhala ngayo wakhala ukuthi umuntu owayekinga. Emva lapho-ke washona. Uthe uma eshona-ke mina ngibuyele kuyena lo mama ngimtshele ngithi hhayi ngeke uma ushonile sicela azosilahlela le isigubhu. Athi yena ngeke akwazi ukusilahla isigubhu because if ngisilahla kufana ukuthi ngilahle uma wami uyidlozi lalapha ekhaya. Washo ukuthi manje lesilwane siyahlupha nje sibhizi siyahamba nami sengiyasizwa phezulu sengiyasizwa nami. Abanye bayasizwa. Ubaba uNkinga uhlushwa amadlebe. Umfana lo munye osekhaya ngeke wathi akasizwa noyezetha ngomfonela uma ngabe mhlawumbe isihamba phezulu unezoka abheke ukuthi yini leyo ayibone mhlawumbe ngoba ivele iqale phezulu uyizwe ugwetela lento ibambela uma sihamba phezulu kwendlu izogxuma uyizwe futhi sigxuma igxuma phansi lapho. So emva lapha nami ngihlupheke lento-ke shuthi ngimtshele lo mama athi yena hayi ngeke akwazi uma ngabe silahla la kusifana usesilahla yena uma wethu uyaphinda abidlozi. Hayi siqhubeke sithi okay. Ngibe nenkinga-ke namathi-ke funa sithathwe yimina ngoba uma wami wayeshilo ukuthi umuntu angamkhetha nokuthi umuntu ohlaniphile ngoba unabafana uma wami phela mase kube mina kuphela intombazane. Wathi asisale nami. Ngavuma-ke nami ngoba ngingazi ukuthi ngizonze njani. Wabuya-ke futhi weze ekhaya futhi wazoqhubeka-ke futhi waphatha esinye sesibili. Lesi sesibili kusethi esami. Izobe esami-ke lesi ngoba lesi esakho uma kodwa ngeke silahle ngoba idlozi. Nami ngazama mina inkinga manje ngingahlushwa amaphupho yabo nje ngiphupha kabi ebusuku ngimtshele ukuthi hayi ngiyamphupha nanezinja yabo izitha nje ngathi ngifuna ukungiluma. Athe naye okay uzofika-ke ekhaya azositshalela isihlahla. Lesihlahla kuzobe sezitha izongivikela ekutheni ngoba kusho ukuthi abantu banomona nani. Hayi nangampela akafiki afika asitshale lesihlahla. Emva kokutshala isihlahla-ke futhi yebo ekhaya egcikeni. Isihlahla esinganani? Wayethi sizokhulu ngoba sasilo sikhulu ngempela. Thina mhlambe sasinqamula mhlambe ubude sesingaka ngoba nalapha amaphupho asho ukuthi le nto lokho ikhulu izoba nzima uma ngabe seniyikhipha isikhulile ufuna sikhulile. Umbe egcikeni utshale isihlahla. Yebo wafika nje wahamba egcikeni wathi nje isihlahla wasitshala. Emva lapho mase sesitshalile wathi uzobuya. Mayebuya futhi abuye athi asothenga iy'nkukhu nani athenga iy'nkukhu ey'pirithi nje ezinye izinto azisho. Mase ufika nabantu afike le nkukhu athi asihambe-ke sekhona esihlahleni. Kule sihlahla futhi aphinde asika inkukhu iy'nyongo nje zakhona igazi amakhandlela ngoba ngalelo langa futhi wayefuna nezinto ngathi iy'mpondo zembuzi nezenkomo. Wathi asinako lokho yabo nje wahwaya kwayinto ayihlanganisayo. Impondo egcikeni ekhaya? Yebo washo ukuthi phela asihlabi ekhaya. Wathatha wahwaya nje ngazi insizwa zakhona wahwaya wasokufaka phakathi nje ihlanganisa nanezakhe iy'gubhu. Ebusuku emini lento? Intambama phela bafika ntambama. Wayesebenza ntambama isikhathi ngathi ubhizi. Omakhelwane ababoni yini ukuthi nenzani egcikeni? Bayabona omakhelwane. Manje abikho phela into abazoyisho ngoba phela sebalini kodwa uyabona nje bayabuka abanye ngakhula elinye isayidi engala. Futhi siyabona bayathakatha kulapho. Ukuthi bona inkinga bona basindisiwe mhlawumbe mayebuka umuntu ukuthi benza lapha egcikeni ukuthi nani ukuthi mhlawumbe bebathi thina besabe abantu besizulu nokuqala nje kubuye kuhlatshwe ekhaya kube nomsebenzi. Emva lapho-ke wenza nje leyo nto. Hhayi wathi ehamba futhi wahamba nanenkukhu. Uthe uma sesehambile wathi uzohamba nenkukhu inkukhu ey'mpangela. Wahamba nayo wathi uzoyilahla endleleni ngoba kufanele idliwe le ekhaya. Emva kokuhamba kwakhe hhayi kwaqala futhi kwakhulu-ke nje kwabheda isilwane sagijima kakhulu. Masihamba nje siba nenkinga masihamba siyofuna usizo njengami mina ade hlupheka uma ngihambile ngihamba ngohlolo basitshela abantu ukuthi khona into lapha ebaleni ifuna ukukhishwa. Bachaze nje ukuthi khona umama wafika waba nomona khona ngisho umeqo lapha esangweni okuwona ukuthi uma ufika nento ufike ube nenkinga ngoba lokho wakwenza futhi sanganaka thina. Esangweni? Yebo wawenza wafaka umuthi wathi esuke wabiza umfana oyedwa wathi akazi ukukhuluma athi lo meqo ufaka umeqo omuntu uma efika nomuthi omubi ushaye yena lowo muthi. Thina satsha phela ukuthi uyasiqinisela-ke nje besho-ke kanti ushaya thina ekhaya ukuthi masifika nomuthi noma imuphi ufike ushaye because mina uma ngishayeka ngishayeka iy'nyawo ubaba yena uma eshayeka uhambele umqondo uvele nje uhamba umqondo angabusazi lutho nje ahlanye ngoba noma masamba futhi kuyashiwo ukuthi bamshaye ngezizwe uma ngabe indlela yakhe nje bakhona lesilwane siyambiza ebusuku ukuthi aphumele ngaphandle msazana waphumela ngaphandle samdedela somkinya sona ngaphandle ngoba asisakwazi ukungena endlini.
Emva lapho-ke ayi sasukuma njengoba ngisho uma sihambe sothatha umuthi ubuye ushaye thina. Mina nje ngishawe iy'nyawo kade ngisahambile futhi namanje ngiyolwandle. Bengibambekile futhi iy'nyawo ngishaye iy'nyawo nje ngingakwazi ukuhamba ngihlale phansi. Isilwane sihamba phezulu. Uma sisebenzisa umuthi siyahamba. Noma kukhona umuntu ofikile nje wazosiza kakhulukazi. Uma kukhona umuntu nje ofikile wazosiza siyahamba phezulu. Kuthiwa suke sizochamela yona yonke lento ukuthi ingasebenzi. Asihlukumezi ngokocansi. Bese ngihlukumeza-ke mina. Okay. Ngoba nalapho uqala nje nakuyena ubaba ubeloku egula uma simhambisa kubantu bafike basitshela ukuthi umuntu owumama lo ufuna ukuthi like uma ufuna azomlanda azolanda ubaba. Ngoba sebemshintshile bamphendula ngoba wathwetshula manje bashona. Manje usezofika kabi thina useyidlozi elimbi kuthina usezofika ezolanda njengoba manje ufuna uzolanda ubaba. Yebo. Mase ngahamba ngamisa kuyena lo mama kwaphela ngiyazi ukuthi uyena. Samhambisa kuyena ubaba. Ngempela wathi efike simchazela. Khona into nje ayiphathayo lo mama ngazi ngathini mina le nto mhlawumbe into yokushaya inyoni ngoba wavela wamkhomba ngayo nje ubaba wasinda ngalelo langa. Wacishe wafa nje samgijimisa kubantu ababonayo. Sathi imletha nisamfikisa kuyena wavela wavuma nje walalela yonke into wamkhomba ngenye into nje singayazi ukuthi into yini le nto futhi angazi ngachaza ngithini. Kuyinto nje ngathi uround yabo mhlawumbe azoshaya inyoni. Kuyinto kanjalo nje engayazi akayiphadle yonke uyayifihla nje uyiphatha nje mangazi masuke ezonjani. Njengoba nalapha ekhaya mayefikile bengajwayele ukuyiphatha beyiphatha nje mayizokwenza mhlawumbe umsebenzi omkhulu. Njobe. Ngona-ke seswami. Ngoba phela nina nihambe niyolanda into ukuthi yokudonsa imali angithi iqaleni. Yebo. Nayibona kusekhona wakho ukuthi imali ayingeni kunalokho izinto ziyabhema. Yebo. Uma sekuhambile kumama emhlabeni uma ubuyela kuyena isani isigubhu futhi okunika sona nawe futhi usumukele ngoba phela usumukela kanjani ubonile ukuthi uma wakho into ayetheni yolanda naye zange yenzeke. Lo mama ngazi khona umuthi nawe yabo masakhuluma ulalela yonke into. Ukhuluma nawe nje kutshela. Kodwa mhlawumbe uma usuhleli kuyimande-ke ubone ukuthi hayibo khona into kanje i-wrong kanje. Kodwa uma esakhuluma nawe uvuma yonke into. Iy'ngane zikhona ekhaya? Yebo zikhona. Azi-affecteki? Ziyagula impela-ke. Khona le ncane-ke iyasibona isilwane. Hlezi ikhala isho ukuthi nasi isilwane iyokuhayiza ebusuku isho ukuthi iyasibona. Nasi isilwane la iyasibona mhlawumbe isibona nasembhedeni. Ikhala ithi nasi isilwane. Umama akaveli nangamaphupho kunini? Umama uyavela uma sisukumile sahamba njengoba sagcina seyakashembe masaphinde futhi nakamasango uyavela amasebenzisa amanzi. Ukathi ukuvela njengoba okuningi bengibuye ngitshengiswa yena mhlawumbe afike ezosho angitshengisa ngephupho athi hamba sukuma nawo amasela agcwele la ebaleni mhlawumbe akhombe ewindini angitshela ukuthi angithi ukusukuma ngeke usibanibani because khona umfana kade ngimhamba nje uthandazayo ola kopata besifika ngitshele ngempela mangithi ngohlola afika ngitshele nomfana lo ukuthi hayi ngikhona into eyinkinga kanje samsogeza kuthi ukuthi ukwehla njengayo uma nje khona la saya khona kubantu abahlolayo kwakumama nje usazizayoni wafika washo athi ngoba kulapho sasibhilintileke nje isilwane ubaba uyahlanya nje ingqondo uyahamba washo wathi into efuna yenzeke ngoba lo muntu semthumelela ukuthi azolanda uma abekufuna kusheshe sigijime sothatha umuntu akashembe ozofika achela ithuna kuzothi ukwehla ngoba sekufuna amanzi lo muntu usebenzisa umuthi kakhulu nangempela sahamba salichela ithuna kwathi ukuthi ukwehla ke futhi ngempela masisebenzisa amanzi ukuthi kuba ngconywana kodwa nje siyahamba sona. Wena njengomuntu affecta kakhulu ey'ntweni zothando lwakho umuntu ozwana naye babengane mhlawumbe noma ubani kunjani akuniphazamisa? Lapho-ke usho ukuthi into engiyitholile njengoba ngisho mina bengiphupha nje ngilala nendoda umkhwenyana wami nje bengasamfuni vele into yomfana namanje nje into ehlambiselana nomfana ayivumi because wangicaba namanje bayasho uma bebona bathi nawe wacaba nawe? Yebo bafika ngicaba phela nje bese nginika isigubhu lesi? yebo wangicaba niyengicaba nje engalweni la la nje nala inkinga uma sesemfuleni khona nje ubuye wangena nangokungilapha wathi uyangilapha abantu abadala wangicaba-ke la khona uhlanga nje olula ngemuva ngiyaluza bo kakhona uma ngingaphathi imali nje uma ngizothi ngiphathe imali liyanyakaza lapho-ke imali iyahamba esandleni ngeke nje ngiphathe imali. Siphi igubhu manje? Salanda omunye ubhuti kwasemkhomanzi wafika walahla emfuleni naso isihlahla lesi ngoba phela singalali singazi ukuthi sonze njani ngoba phela yena wasitshela njalo wathi singakulahli lezi. Le sihlahla sasikhula lesihlahla lesi? Yebo sasikhula. Wayesho ukuthi uma-ke sasikhulu sizobona umehluko ekhaya sothenga ngisho iy'moto nani. Ngoba nala khona la ngangahamba khona komunye nje ubaba oyisangoma naye osebenza njengaye washo wathi uyasazi lesihlahla lesi uyanotha sezangoma kahle kahle
Yeah. kodwa ngazi ukuthi wasisho nje ngathi isihlahla somlingo ngoba nemali ubungayithola khona yabo uqhamuka imali esihlahleni njengoba kusho ukuthi afaka amakhandlela lawo. Manje yobiza ngabe zigcwele hlakana nazo njengaka ezinakubona ezinamali lezi ziyilambele nje kanti khona nehlahla evele ikhithe izimali abanazo. Bathi sona impela isihlahla ngoba naye loyo ngangekuyena washo wathi buka nasi sami lapha la ngaphambili sifakwe namabhayi wathi sona kusho ukuthi wayekufakela sona kodwa wayedlala bangibuza wakwathwasani koThokoza ngathi mina cha ngikaze ngathwasa koThokoza bathi pho ukufaka kanjani ihlahla ngoba abantu abathwasa koThokoza baba naleli hlahla ngathi nami angazi basho ukuthi hayi uganga ngawo ingoba kodwa uyazi ukuthi ngeke samdedela uma wena useninika into enizophila ngayo ngoba uma wena usegange ngayo usemthwebulile usesebenzela yena akulula nje obesho ukuthi ningalahli lezi igubhu wenzela ukuthi uyazini ukuthi uyathola lapha imali uyena onothayo njengoba kusho ukuthi izinto zamawethu ziwele ezandleni errong futhi lento wasengaka mhlambe ngabe epromote lezi hlahla lezi zemali basho njalo impela loyo nje yena uthwase khona njengoba ngisho ithwasa lakho nazi lathetha lathi ubedlala ngawo akazi uma ungathwasanga nje khona angazi ufike uthwase ube nani khona into abayisho nje igama bathi ingakho ke mase kuyimandi wenzelo kodwa samathwasa mangabe uthwase koThokoza asho athi angazi ngathwasa koThokoza igama lazo lishiwa ngesihlahla bathi abantu mangihamba bathi umdliwa umthetho ngoba sathi masithi siyakuyena ukuthi akazosikiphela wavele wathi yena ngeke akwazi ukuthi asikhiphele lesihlahla ngoba wathi ngeke akwazi ukusikhipha asivele sishiye kanjalo vele kuba umthunzi nje so kuzoba isihlahla somthunzi mhlawumbe akushisa kanje njengoba le ndawo incane kangaka la usho njalo wathi esikhulu esingakho umthunzi washo njalo ngoba futhi kumina ethe mase ngishada mase sengiphuma ekhaya sengoshada funa ngihambe uyongenzela esami lesi kusho ukuthi sosala ekhaya phinda ngenzele esinye sami nawe siyokhithizela imali phambili washo njalo usho kamuva ufika akutshela enye into mangabusafika mase sezokwenza kwenzela enye into ongasayibona nje kahle afika kuchazele kodwa seyenzile lento hlahla umdliwa wasezala imali sithela imali basho njalo impela hayi ngizoke ngenza i-research nami ngene kokho ake nigugulishe bafethu naku kuthiwa kunesihlahla esizala imali la sike sihambe nathi siyoyifuna ihlahla ezithela imali mhlawumbe abantu abahlupheka nje kanti kunabantu so njalo amathwasa khona loyo nje impela wena naye umuntu ongathi ukhona koThokoza nje bayathwasa khona because mabebhula basho koThokoza ngibona naye washo kwathi awukutshala isihlahla esinjena yabona nje bamangali bathi kodwa wathwasa wayidla impande yakho ngathi cha basho ukuthi ubedlala ngawo uzoganga ngawo lo muntu akayithinta ngapha la kukhona okwangithe nje esizombona ngapha naye kaHlabisa onenkinga ukuthi ngathi yena ke bobakho wethe nenhlabathi yamathuna amalungu omndeni kunjalo ke impela kwasetshenziswa amasamba kuyashiya ukuthi kwasetshenziswa inhlabathi yamathuna ingakho lento ihlupha ngakho okay kwaba nenhlabathi yamathuna engathi phela inhlabathi yamathuna ngathi ithatheka mangabe kulesa sibongo njengoma amade sebenzisa kubo ngikholwa ukuthi so nami nje bese zongifaya ukuthi bese zosebenzisa lesala ekhaya inhlabathi umkhwana wakho useyazi ubhekana naphi inkinga hayi cha ngamtshela angimtshele kodwa uyabona nje ihleze ekhaya nisandawonye sindawonye kodwa mina ngiyikuyena akuvumi nje ngisho umuntu wesilisa nje akuvumi bengifuna ukuthola ukuthi manisendawonye kuyena in terms of financial aka-affecteki mhlambe i-labor spirit mhlambe bona yabo ngeke ngiyisola ngoba khona la kahanjelwa khona ingqondo nje uyisho ngasola nami ngathi mhlambe ikona lento angazi mhlambe ikona phela njengoba manje uveza ukuthi wena siyalala nawe futhi lo sikhweleza ngayo sizomhlanyisa phela ngempela wakwahanjelwa ingqondo ukuthi sangazi kwalapheka wayesosibhedlela abuye walapheka kubangani bakho noma mhlambe ke ngiyabona amalungu omndeni phela amanye be-aware njengoba ushudana hambe nibaningi laphana kubangani bakho bakhona sokubatshela ukuthi unesigubhu walanda isigubhu hayi ngeke into yomndeni sayazi umndeni mhlambe nalapho nje wasisho besifuna usizo masambe sofuna usizo bese sibatshele ukuthi kwenzakalani laba balaphayo nothi abantu abangani bakho nje abazi hayi ukhona oyehlala ekhaya kodwa wayazi ke wahamba ke ukuthi wabona sekushona uma ngoba kufika lo mama esithela imali abayengazi phela bayengazi ukuthi wathi impande ubiza ngokuthi impande yena mayesho ngoba ngisho wathi ufuna kufakela impande nami ngavuma impande manje ngaxaya mase sezokwenza lezi zinto azenzayo nje la ukuthi kwenza kanjani and lento ufuna uhambe ukhanyisa ikhandlela uyocela khona kaze ngakhathala mina ngasho ukuthi ayingeke lento angiyiboni ngikhatha nabantu lento ucela emini ebusuku ufuna lilale khona ikhandlela likhanya kuze liphele ulishiya khona ufike ukhanyisa ushisa impepho mase ushiya kanjalo wathi uhambe
Ngabo bani ikhathi? Phela ngizoya kimi mhlawumbe ngabona 8 9 noma 10 ngizodepend ukuthi abantu bahamba kanjani. Phela ngiyasaba njengoba ngisho nami bekuyinto ebengiyisaba. Kodwa phela manje uzomusha ikhandlela lapha iselokushini lapha ngithi. Ningi abantu abayiphuzela utshwala abaphuzela abalali. Babona nabahlale Uyamuza bebona. uvuthi ikhandlela egcekeni, Sisole egcina njengoba ngisho lo mama mayenza into ubulalela leyo nto. Ngoba ngisho naloko kokuthwasa ila ngambona khona ngathi ngeke udlala ngami. Ufika uthi uzongithwasisa. Emva lapho usengifakela ukuthi ufuna ngiqamba amanga. Yabo ithwasa nemali uma unethwasa yena okay kuzofika abantu bezohlola kumina. Once bahlola ufuna mina ngithi kumuntu unabantu abadala. Mase ngiqede lapho ngifonela yena. Yena uzobe sebemtshela yena makusho ukuthi njengoba ngisho mayekhuluma yena kunento wena uzovuma nje. Manazi futhi. Man. Uthe wona abantu abadala. Bengivele nginabo. Wathi ufuna ukukuthwasisa. Wathi angiqedanga, njengoba ngaqedanga. Okay. Yebo. So waqala lapho ke wangena ke. Njengoba kwaba khona okunye ke la ngaphuma khona nje kahle. Wanginika ukhamba, wathi angidla ukhamba ke. Ngimtshela ukuthi hayi mangilishalo ukhamba ngiphupha kabi. Ngimtshela ukuthi hayi mama ngishalo ukhamba ngiphupha kabi. Athi yena kufanele ukuthi uphuphe kabi. Yilo mama lo wakuthwasisa ekuqaleni, lo wakwenza into ezimbi. Lezi zinto obona yilezi zinto ade kwenza zona. Ngiqhubeke ngempela ukhamba ayingeke lo ngiphupha kabi. Sengisoka ngelinilanga nje kwafika nje iphupho lasho ukuthi yabo nje obenza lento ngeke uyimele. Yinto ozoyenza uwaya waye nje uzufe nayo mawuqhubeka. Uyishiye lento ngoba yinto ongeke uyimele. Ngalo lo suku ngavuka nje ngempela ngahamba abantu abawu3 abathandazayo ngiyohlola. Oqala nje wafika washo ngatshela nokuthi khona imali eningi engizoyithola kuyephupheni nje. Kwathiwa ngithola imali eningi kodwa le mali ngizobe ngidla ngikhala. Ngixakeke ukuthi hayibo ngibatshele ekhaya ukuthi hayibo bangiphupha kanjena kuthiwa ngizothola imali eningi ngibe rich nje ngiphupha kahle. Mangihamba kulokuqala naye wafika washo ukuthi wena uzoba nemali ngibona uhlale endlini ezibizayo. Ngiphume kuyena ngiye kulo wesibili. Lo wesibili afika asho nje yena lo ngimshoyo ukuthi naye uthokoza. Basho ke bona bathi wena udlala umuntu la. Khona umuntu okuthwasisayo. Lo muntu uzothatha idlozi kahle. Uzothatha lonke idlozi lapha kini. Uzokushiyela into wena. Khona into azokushiyela yona. Lento ngibona usebenza ubisangoma for 2 years or 3 years. Emva lapho ngibona kuphela konke. Uyogcina nje mhlawumbe ulinde icall umuntu athi ngeze angafiki. Emva lapho ngeke uphinde ulungele ulutho. Izinto zakho zophela noma kuthiwa ulungisa idlozi nani wobe sekuthathe konke. Ngayeka lapho ngachitha lapho into zakhe ila ngibaleke khona ke kuyena wangitshela ke wathi mangibaleka netsida ngizogula noma ngizohlupheka noma nje ngizokhubazeka. Yabo ngibale into eningi ukuthi njoba ngishiya kuyena njoba ngavele mina ngambalekela. Angifuna kuleyana la athi ufuna uqamba amanga ukuthini kubantu. Wathi phela njoba ngisho kwanginika lolu khambo wathi angiludle. Waze angitshela nendaba zenyoni waqala wathi nje ngilaphela isithunywa. Mangilaphela isithunywa wangijikela. Wathi usengilaphela abalozi sengiqalile ukhamba. Wathi phela nginabalozi mina. Ngathi mina kanjani ngoba mina uma wambethandaza. Athi akazi ngoba abalozi ifuna ngilaphele bona. Nangempela ke ngaludla nje ukhamba. Manje emva lapho mase nje kube khona lokuthi mangihambile njengoba ngisho bengiba nenkinga ngihambe ngekuyena. Ngifike ngizwe njengoba khona la ngangakhona ngawuhlola kwathiwa mina ngihamba nabantu abadala abafile emzimba wami nje ngihamba abantu abafile. Ngihamba nabantu abafile nje emzimbeni. Ngabuyela ngaya kuyena ngamtshela wanginika futhi into yokugeza lapho wathi ngihambe ukugeza ngifaka imali eminyama u10 cent nomuthi ngigqume mase ngiyakulahla. Nangempela kwaphela ke lokho. Okunye nje bese ngithwasisa wathi ke funa ngiqamba amanga. Mina makufika umuntu mina uzongenza njengoba engilapha kuzofika abantu. Uma befika abantu mina ngofonela yena ngifike ngimuntu ngithi ngiyamhlolela ngibatshela ukuthi ngisaqala ungena ngoba ngisanda ukuphuma. Yena uzobe sekhuluma nabo abatshele ukuthi yena akubeze uyisangoma ufuna azothwasa. Mina ke ungitshela ukuthi ithwasa inemali eningi kunokulapha. Ufuna ngihlezi ngithola amathwasa. Ithwasa lu10,000 umuntu eyedwa imali oyitholayo nje. Ngikuthwasa ukuthi umuntu mayizothwasa akufani nomuntu ozomlapha. Mawuthwasisa umuntu futhi ufuna yakhokhela 10,000 ningi izinto otholayo ngoba kungani nemembeso leyo nje ningi kodwa imali nje uyitholayo 10,000. Sidama mawufuna ukuthi nabantu abadala afuna ukuthwasa. Wathi phela ufuna njoba sengithwasisa phela uthi angiqhubekisa ngifuna ngihlaba imbuzi ngizophothula ngembuzi. Mase emva lapho ngizobe sengilapha kusho ukuthi ke makufika umuntu mina ngifuna ngifonele yena. Umuntu mase yamtshela ukuthi uzothwasa ngizobe ngithola 10,000 shuthi nje amathwasa kumele ufike mhlawumbe yo 10,000. Futhi nqaba abantu abalembumbe lapho. Hayi akukho right ngempela.
Nalapho ngeke ngisho ukuthi ilona idlozi limkhiphisa yonke lento ngoba ngaqala ngamsaba nje umama usabekayo kodwa nje kwagcina nake senza nezinto kubaba sibone ukuthi kuthiwa uyambulala uyena obulala ikhaya yila kwaqala khona ngangabusamsaba nje ngisengihamba ngifike kutshelwa into ngihambisa ubaba ngifike ngitshela ukuthi usho kanje ufika amvuse futhi ngempela fana nezinto ekhaya imali nje bengasabi khona ayibi khona masambe kodwa saya kuyena kuyakhanya mhlawumbe kukhanye lo 2 months or 1 month phinde kuqale phansi futhi ufuna kuphinde futhi sekuyena. But enkulumeni yethu mangabe ngizwa oyichazayo nayo inkulumo evezayo kuzwakala engazothi kuningi obese nikwenza naye lo mama akubanga lezi ikhawe embi zokuthi niyofundisha unqusayo isimba lokuseletha igubhu ngathi umuntu ebesenivele nimhamba lo ikona nganisona kodwa sibanga inkinga mase siya kuyena kodwa nje kushona uma waqala nje wajikela mina bese kusho ukuthi besidonsa mina ngokungena kanje ungena ngokuthi nami ufuna ngithwasise wana lapho kwasho ngelilanga wathi amathwasa amagcwele la kuyena ingakho ufuna ngiphothule uyena osethathe yonke into yami nje wonke lamathwasa agcwele la amathwasa ami. Okay. Manje lo owalanda isigubhu wayikhipha igubhu wahamba nani ezitshenga noma wahamba nazo kuphela nje sahamba sana emfuleni ufuna umfula nje omkhulu saya kuona kodwa manje walahla yena mina wathi ngimele ephu ngendla angimazi wathini lahla nesihlahla lesi wafaka oplastic kodwa manje kuthiwa kusasele ekhaya inkinga isilwane isikhona naloko ngoba khona washo wathi sekuphumile lo kade kukhona kodwa inkinga khona okunye okungenayo futhi ngiyasola ukuthi lesihlahla kusho ukuthi lokho akwenza kamuva. Okay dadewethu njengoba usibizile njengothweleni usizo licelayo noludingayo nakubantu ababelaphi mhlawumbe bendabuko eva babathandazi ufisa ukusizwa ngani na cela basisize nje basiklinele lekhaya basilungisele indaba edlozi kwamina ngicela nje ukugezwa sonke nje futhi ke ngahle ngasho njalo ekhaya ngoba kuyasho ukuthi uney'nsila zethu lo muntu mina ngicontrola uyena nje impilo yami controla uyena ngoba njengoba ngisho lesilwane sila ngemumva kuthiwa somdliwa sihamba nami la ngihamba khona uyena uyayazi into esuke ngiyenza njenga iplan mina engingayenza manje mhlawumbe ngithi ngizokwenza into ethile ayenzeki bayasho ukuthi nganisukazi yena baza basho bathi angimusa ukucabanga mhlawumbe njengento ukuthi ngizokwenzana ngoJanuwari nje nginika u10,000 babengani wathi angihambe ngothengela ingane iphelele emoyeni leyo mali because bese ngiplanile ukuthi ngizokwenzani uzonginika imali engaka yaphelele emoyeni angizange ngiyibone leyo mali manje kuthiwa isona lesilwane engihamba naso yena uyabona siyamtshela futhi yonke into njengoba wangicaba lento angicabayo yona. Okay ngoba iyanyakaza nami ngiyayizwa into umuntu wesilisa nje hayi angifuni ukumbona esaqhubekela naye ebusuku mife yebo ngiyaphupha nje ngilele nomuntu wesilisa. Okay angasikhona okunye okusala mhlawumbe ufisa ukuveza hey lokho besicela usizo ngempela bazosikline ngoba kuthiwa lento phela sekhaya nje bakhona nomeqo nje umeqo ukuthi singalungelwa yilutho umuntu owafika nomona hayi kuthiwa izolapha wasuka wabona izinto bezazi ikhona ekhaya but lapha nesangweni wakuthi umeqo bulala umuntu ongenayo amanzi abosiswe nathanzela ayangena wona wafi ayangena umuntu ongasangeni kodwa nakhona nje uyezwa kuba khona njengalo amanzi akashemba awasasebenzi ngalo ndlela ngiye ngisola ukuthi ingoba kwahamba kwayochelwa ethunini njengoba kusho uthiwa uyena uma uthunyelwayo usefika abidlozi elibi kuthina ngoba uyena omsebenzisayo manje ayela kashembe alisalona kakhulu. Okay ungathini kumuntu wesimame nomuntu ke nje wesilisa generally but kakhulukazi kulabo besimame nabathanda izinto bathanda imali ngokubaqwashisa kulesi simo wena obhekene naso nama consequences ofisena njengamanje nabo abasahamba abantu mhlambe ababathandaza yini ongabaqwasa ngayo ukuthi yini efanele bayigade mawuthi umuntu ngempela olapha ngempela noma badlala ngaye la ngeke ngithi mina ukuhamba abantu abayizangoma ufuna uqaphela ngoba bangena ngento njengako ukulapha bakungena ukuthi ufuna ulashwa ngoba nabantu abadala kanti sebekufakela ezinye izinto ongaziboni wena even ukugcaba sengiyakusaba ngenxa yako ukuthi bakucaba ngelwane isikhathi esiningi abakucabi kahle manje ngithanda umuntu osafuna ukuthwasa akakabhekisisi ngoba manje kuyadlalwa ngabantu uthuni abantu abadala kanti awunabo badlala ngabona bayazi ukuthi bazokwenza isigqila abanye bathatha izinto zakho njengoba umuntu mhlawumbe onenhlanhla kanjalo bayakwazi ukuthi kanti bathatha izinto zakho bayakubona njengoba masamba sike sambe kuthiwa ushiya ukuthi unenhlanhla umuntu angafuni ukukulapha engakuhlolelanga kanti uyazi yena mase sehloliswe sebone zonke izinto zakho afika athatha anginika into errong wena kucabe ngelwane ubona ngathi izinto ziyakhanya
kanti ziyabheda usethathe zonke into zakho. Okay, mangavela umuntu ethi nasi isigubhu samzela lesigubhu sangasilanda indawo. Ngeke ngisasithatha sengiyasazi yahlupha le nto. Yilwane leza kuhamba izilwane. Wona lokho dithemba lokuthi ulanda isigubhu uzoceba. Hayi ngangazi. Inkinga wathi yena ngoba uyidlozi uma. Futhi nanokuthi ucebe ekhaya sicebanga save sashona phansi sikazi sibona imali. Cha phela sekuthiwa nansi into nibuya nayo izonifakela imali lalikhona ithemba lokuthi ekhaya njengamanje siyabona impilo ezoshintsha. Inkinga kuze kuthathwe lento abantu bebehlupha hayi ukuthi besihlupheke besingahlupheki besina yonke into njoba ngisho lokho athathwa lento ngo2019 imoto nje kwagcina ngo2018 ukuthenga phindanga nje kwaba right imali ayisabekeki ayikho into elungayo ngale kwalokho shona phansi yonke into. Okay, ayikho into elungayo mawuthatha isigubhu bakushonisa phansi basuke bethatha into zakho njengoba besho ukuthi bafuna abantu abasebenzayo abanamabhizinisi kanje abakufuni mawungenalo lutho njoba naye washo wathi ngeke akwazi ukuthi mangabe ungenalo lutho ufuna mawunento oyenzayo. Yebo. Mase funa ukwazi ukuthi bayafuna ukwazi ukuthi wenzani baqhubeke lapha kanti le nto yakho bayithatha ibona bawinayo eceleni. Okay. No, siyabonga dadewethu ukuhlanza ngesitoro sakho nangosizo nje elibhekene nale ekhaya. Sezivala nje ngingasho ukuthi mhlawumbe uzoshiya lokugcina uzoqedile konke ofisa ukusibela khona. Yebo. Okay, South Africa naloko usizi lika dadi abhekene nalo nomndeni wakhe indaba yesigubhu ukuthwala. Nami nje ngingathola ikholi enye insizwa engapha kwafela ubala shothi ubelayele iredo izulu lomzansi ngesabatha sasibezwe umshwalense uMajola. Sengibona usiyafona uma efona lo mfethu uthange futhi bekuthanga inkinga yakho manje ngiqale ngingezwe nje yabo lo muntu mayekhuluma athi mkhulu nami yabo hayi sixoxe nje yabo bese phinde kwesibili athi hayi mkhulu yabo ngithi mina mfethu waye ngibiza ngomkhulu yabo athi hayi umuntu abantu abadala ngithi mkhulu ithi nginabantu abadala yabo kodwa uthi manje ngene edrobheni ngiqale itraffic vele ifona mfethu hayi ngicela ube ufone emva kwemizuzu ewu15 ngizokwazi ukuthi bese ngimile eceleni ngempela futhi abuya fona bese yachaza kahle mhloko umfethu ke usekhetha inkosi kuseyakholwa wayekade landa isigubhu uthi njengamanje ke sikhona ekhaya noma sesibekile ufuna umuntu ozomthathela isigubhu kayositshinga so ke manje ubetshela mhlawumbe ukuthi thina singosi sizinyanga mkhulu ithi hey wemfethu angena umkhulu mina so ke yile nto engizama ukuyiveza ukuthi ke siyazi baningi abantu abaphethe igubhu mhlambe eseyibaxakile nabo abangazi bazoshona ngapi nathi azizona inyanga njengoba usisi nje la kathuleleni sizobe kudaba lwakhe nosizi lakhe bazovela abantu abazokwazi ukuthi bathi thina singamsiza sibaxhumanise naye bakhona vele sebesizakalele bebevele kanje nabo ngesithwale sesikhona igceke sibanikeza ngekhaya igcekeni bengasizwa naye inyanga kabani besiza abantu ababathandazi nje ababiza igama lenkosi uJesu basindile kumanje yebo bakhona basindile sibawofakazi singababiza sibabeke laba besibiza level kungazange kuphathwe muthi angene umuntu afika athandaze ekhaya ngempela bathi hayi siyawubona umehluko ukhona egcekeni ekhaya impilo iyaqhubeka basho futhi ukuthi mkhwanazi uma kusekhona abantu abavela kathole badinga usizo sikhona umuntu nomuntu ukukholwa entweni yakhe nawe njengoba ukholwa esigubhini sengakusebenzela nokholwa enkosini uJesu kuye phasikeni manje nokholwa enkosini uMahomed umprofeti nokholwa kodwa sininto esikholwa kuzona zikhona ngempela ezinye zabe ezisebenzayo ezizokwazi ukuthi ziniphulukise kulobu bunzima besatheni nzima enibhekene nabo njengabantu ngoba phela usathena wonke lenibhekene nabo ilokho dadewethu ke ngenxa ukuthi kusisi ke usabele identity yakhe ngabe siyamcitha kashini emaphatheni ayishiye kulabo abantu bangakwazi ukumsiza abeze kusineka kathuleleni sizomxhumanisa ke nawo axhumane nawo sisi akwazi ukuthi eze sewoodlands angithi ewoodlands eze akwazi ukuzolekela lo sisi akwazi ukuphuma kulolu bishi lika Sathane abangene kulona naye abashiwe ilona umama ngokungazi naye wabanjiswa ke kuthiwa yini banjiswe ifa kuthiwa yini bambambise amaqhube enyoni kwathiwa sikulethela into ezoyishumnisa kanti balethe isigubhu namhlanje kumama akekho ke nothi umphefumulo wakhe ngayela ngokuthula naye akwazi ukuthi abuye ngendlela mhlawumbe akakhishwe leso sigodlo siza kusona abuye abe edlozi ehle enganeni zakhe nasekhaya ngibone nobaba ngathi nenkinga yasemandlebeni akezwa kahle njalo hayi ngathi angasinda ma hayi siyathemba sicela bezosiza siyabonga South Africa ilokho nje besizele ngathi eMaritzburg namhlanje siyabonga sale kahle emakhaya.